Welcome to Ngobo 2010 Sharp Eye channel. Thank you so much for supporting the channel. If you haven't subscribed, just click the subscribe button and help us reach 20,000 subscribers. Hey, tada. This is Ngobo 2010 Sharp Eye channel. We are here at FNB Stadium, Kaizer Chiefs 1, Marumo Gallants 1. Pudukujan. Siyaphila mapholo Bhakaniya. yonke into ihamba kahle mfethu mawuthi Bhakaniya hayi ngizwa kahle Uzizwa kanjani namhlanje igame namhlanje? No, all is well mapholo kumnandi kakhulu ezweni mfethu siyakhala zikula speaker ziyamporoma ngizokhuluma njengomakhelwane ngiphinde ngikhulume njengeBhakaniya mhlawumbe ngiqale njengomakhelwane makuthiwa kaMnext Door kunenkinga kuvela inkinga kushoniwe kumele ngiye khona ngiyoduduza ngiyacabanga njengamanje kuzofanele ngilethe amazwi enduduzo ngikhulume neimpofana abantwana bethu mfethu ayikho iChiefs ngaphandle kwePirates you understand so ngizokhuluma njengobaba umdala mfethu okudala khona kule field ngibale ngitshela impofana ngiwatshela amazerep ukuthi bafethu aba-relax and ngangishilo ke kwathiwa hayi leli big keeper kwangathi lehane yakho leni isifana notshwala usudakwe lehane bathi yangishaya lehane bangibajethi bafethu ngingajeshi ngibangumsindo kusase eli kakhulu bethi liga izohlalela khona ngapha eNaturel ngachaza ukuthi bafethu kusase eli abehlisa umoya yayizwa ke manje njani Zakhala manje sezikula speaker manje ziyaporoma manje sekumele soduduza manje njengoba siza namakhandlela manje simoshela imali zethu zokugcina kumele soduduza manje lapha sambe sokhiphana nenyembezi kumnandi ezweni phela mathishi uyabona mfethu ngisho lo ngihlezi ngisho ngithi bafethu kahle lapha phezulu uNkulunkulu uyiBhakaniya uNkulunkulu uyiBhakaniya mfethu angeke mfethu isizini imbe mnandi kanje lokhu sibraye njalo kumnandi nje kumnandi ezweni no impofana azehlisa umoya bafethu azehlisa umoya zazi ukuthi ibhola liyaginqika ibhola lihambi njengamadada bese beyithethe ibhola nje hayi ngathi iPlayStation ungathatha iligi ngamagame awu2 wena sewuthi iligi ayizohlalela ngabe yayizwa manje senginjani njengoba manje sengikhuluma njengeBhakaniya ke manje siphefumula emva kwabo ke manje emva kwezebra bumper to bumper manje nje wagxoba ibreak ngiyangena kurukudu and njengamanje mangithi ngiyacalculate kahle ngibheka into zami sina 6 games bana 7 game okusho ukuthi manje ngathi ngibamba le game yami nje ngathi nje qa u3 point hayi bayongibuka ngimuntu weBhayibheli mapholo sodlulile kunamadoda eBhayibhelini mapholo athi uJesu mayekhuphuka abheka phezulu kwaqhamuka ingilosi yazobabuza ethi madoda nibheke nama kanjena niqolozele phezulu babona uJesu bazosibuka kanjalo kamazepha sosanje igame yodwa bazolokhu bathe iyophelile igime eqolozele phezulu bethu angeke futhi besasibamba lokwatsha kageza amabhakane ezimnyama ngenkaneka amakebhula bathi the Brian FC ziyaqala nali zebra uyalibona ezagebhula umhlaba wamasipala okamasipala zawubhekisa phezulu kumele sihlonishwe siyapha sipha nkofu nipa ngofu bathi shilo sokusaseka azoke siyabakakhulu bafana. For your soccer updates, visit www.ngobo2010sharpeye.com.